Apostle eNtabeni, uMama eNtabeni, abazali bonke egameni likaJesu. Amen. Angifisi ukuba mude kakhulu, ngifisa ukuba mfushane ngohlobo lwesimanga lozakelo. Ngibonga nje ukungena ekhaya lezwi la kudliwa khona indaba zomphefumulo, nala kudliwa khona iqiniso langempela, ngoba lapha phandle iqiniso kalikho. Iqiniso lifunakala phandle imali, akufuneki iqiniso lisa umuntu ezulwini. Amen. Nokho ke bangcwele ngilokhu ngenile ezwi ekhaya lezwi, umuntu ukudla izwi uzwa kukhona izinto ezisukayo usuku nosuku, uzwe ungasalali nje ebusuku, uzubatshela abanye abazali hayi bonakho ngisha nikuphi nina. Angiqale ngixoliseke bazalwane, sengikhuluma nje umuntu usekhuluma sephuthuzela. uMagwaza lo isibongo KB akuthandi lokho okunye, kodwa ngithanda ukuba umntwana kaNkulunkulu, ngoba okunye zinkuni zesihogo. Uma uzokusho abantu bagcina sebebuka lokho ukuthi ngihlaliswe kusiphi isihlalo. Yebo ke ngihlaliswe isihlalo sokuhola ebandleni bathi ngubishop, kodwa ke akubalekile lokho. Okubalekile ukuba umntwana kaNkulunkulu. Ngakho ke bangcwele ngifisa ukuthi ngezwini elifushane, ngoba umuntu useyaphuthuma. Izwi lenkosi Hebrew kwesibili ngifisa ukuthatha uverse 3 lapha athi khona, pho thina siyakuphunyuka kanjani uma sidebesela insindiso enkulu kangaka na? Bonke sekushiwo la endlini, uma singaphuma phandle sichithe phandle. Bonke sekukhulunywe lapha namhlanje asenayo indlela okuyilandulela, ngoba amaqiniso asekhulunywe obala. Mhlasimpe besikade sihamba ngendlela zethu, kodwa namhlanje uNkulunkulu ukhulume ngendlela emangalisayo, futhi ke ongayazi ungaphinde uyitholephi uma uyishiyela. Ngakho ke bangcwele siyabonga uNkulunkulu baba eNtabeni ngokulalela izwi likaNkulunkulu olukhulumele nje, ngoba ungaxubanisi nalutho, kodwa ukhulume lona lilodwa nje kuphela. Siyethemba ukuthi uNkulunkulu uyosenza sidibane ekhaya ezulwini, sesijabula, sekumnandi ngenxa yezifundiso esitholele ekhaya. uJesu Kristu inkosi.